Baba Fakazi. Ndabezitha. Njani baba? Kundane sokhabeni. Uyaphila mbengo. Siyancela baba. Siyaphila. Akusithini, siyancela ukuphila. Siyaphila mvundane mfowethu. Sizinsizwa phela wathi ushembe. Wensizwa yaseNazaretha. Wathi khala. Wathi futhi wena nsizwa kaShaka. Singaba kaShaka kashaye kulodumo ehlezi kamezi kulabafana bakanomgabhede kulabehlezi emlobeni. Bethe kana kubusa kana kubankosi kanti lapho ezawunethezeka khona. Kanti uShembe wayekhuluma ngensizwa. uShembe wathi wensizwa yaseNazaretha. Waphinde wathi wensizwa kaShaka. Uma uyinsizwa yaseNazaretha ufuna ube yinsizwa kabili, ube yinsizwa yaseNazaretha, ube yinsizwa kaShaka. Ukwazi ukugiya. Hawu kahle. Ukwazi ukugiya nje uyinsizwa yaseNazaretha, ukugiya. Kahle ku. Ushembe unyaka. Ngoba baningi kanje abantu abayichitha lento giya, ikakhulukazi ukuthi laba abagcotshiwe. Esontweni Esontweni. bathi ku-wrong. Hawu bayichitha leyo. Bathi ku-wrong. Hawu bathi iyabheda lento giya. Besane kuthiwa anikholwa manje. Manje abasifundi isihlabelelo njengoba neBhayibheli abanye bengalifundi. Awufuni isihlabelelo 100. Ufunda uverse number 4 uthi uShembe wathi ngeke ngene ezulwini umuntu ongakwazi 100. Ezulwini ngeke ungene ungakwazi ukugiya. Manje uyinsizwa yaseNazaretha ungakwazi ukugiya kuzoba likhulu ungena ezulwini. Ufunda iverse 4 isihlabelelo number 100. Uswe kahle ukuthi uShembe uthini wathi uthini iverse 4 number 100. Sogiya sivela. Sogiya Emasangweni. sivela emasangweni Lomuzi oyingcwele. sothi sivela nje esangweni lomuzi oyingcwele bese uyagiya kungakangena ngakavulwa ihlabelelo namavesi nani sothi masifika nje esangweni lomuzi oyingcwele hayi bese siyagiya mfana kithi ongakwazi ukugiya uyokwenza njani akangena phela akavulwa ihlabelelo akakhushulwa ngithi bantu abafana bayakhuphuka akakhushulwa Ungena ngokugiya. akakhushulwa uthi nje siyawugiya sivele esangweni hawu lo muzi oyingcwele. Umbuzo wami-ke lo mfana ongakwazi ukugiya owazi laptop kuphela ngaleso sikhathi sesisemasangweni sesigiya uyokwenze njani ngoba sogiya nje sivela esangweni lo muzi oyingcwele uzufona Shembe unomusa kodwa Shembe unomusa wabona ukuthi khona engalitholanga ithuba lokugiya ngapha ekhaya ukuthi zibe insizwa kaShaka wathi kwakhona la esontweni ngizobagiya wasefika uShembe khona la esontweni wathi yise umoya Moya uNkulunkulu ukuthi uyongena kanjani ungakwazi ukugiya Usasho lo uyizwa umoya. ungakwazi ukugiya ungena kanjani phela mntatha wethu uShembe ufuna sibe zinsizwa insizwa yaseNazaretha insizwa futhi kaShaka manje-ke abantu iBhayibheli abalifundi Hlabelelo bahleli nazo. isihlabelelo into eyenza abantu benganaki uShembe lana hayi ukuthi wayebhala amaculo akuwona amaculo la masuyinaka le ndaba wayekhuluma uShembe la eshumayela zwana mayiqala nje eqala nje isihlabelelo sokuqala eqala nje uze ukuthi uthini umuze ubone ukuthi lana akuhlatshelelwa la kuyashunyayelwa wathi eqala nje uShembe wathi Nkosi sikelela ubaba yabona eqala nje wathi Nkosi sikelela ubaba noma ezule entabeni engenayo indawo yakhe la emahlathini kwabanzima ubaba omkhulu ekehambe enganalo ukuthi uzolapha enganalo ukuthi uzohlala kodwa yathi ingoma Nkosi sikelela ubaba uyabona ukuthi akuhlatshelelwa la kuyakhulunywa noJehova wathiwa Nkosi sikelela ubaba igama lokuqala esihlabelelweni lithi Nkosi Sikelela. cha lithi nje Nkosi igama lokuqala lithi Nkosi esihlabelelweni sokuqala igama lithi Nkosi bese kuthi futhi igama lokugcina elokuqala futhi esihlabelelweni sokugcina lithi Nkosi Qalwa ngenkosi bhalwe ngenkosi. ubani bayinakile nto beke unganaketwa kuyathanda isihlabelelo ukukhuluza nje njengempumputhi ivula amehlo ivula kakhulu phela amehlo impumputhi hayi impumputhi awukanake iqiniso tonani uyabona nje uyabuka akaboni
uyabona nje abantu abaningi bebengazi ukuthi isihlabelo sokuqala igama lokuqala nje lithi inkosi Igama lokugcina lithi nesihlabelo sokugcina lithi futhi inkosi fana nomthandazo wesabatha ayi indaba ohlala nami mfana wami njalo lalela la ngitshengise ushembe emdala into uyiqala ngalendlela ayiphetha ngayo buka la umthandazo wesabatha bona sebawufunda baze baba nezipeni kodwa khona into abahlule kuyinaka zwana ivesi unumber 1 nemthandazweni wesabatha mbongeni uJehova maNazaretha lezo ngesabatha sokwenziwa nesontweni uJehova ngithi ivesi lelokuqala nje mawuqala nje uhlabelela ngesabatha uthi mbongani ini hayi ukuthi ngizolwa esontweni akuliwa kuyabonga ngesabatha sibonga uJehova kucatshwa ngesabatha sobonga nje uJehova zwana futhi ivesi lokugcina uthi bongani uJehova maNazaretha yokugcina umthandazo wesabatha elokuqala uthi mbongeni uJehova maNazaretha bese kufanele kuthiwa bongani futhi bongani uJehova maNazaretha ngesabatha siyentiwa siyobonga uJehova noma ngaba unakudla noma ngaba unamali mawubongile noma ingane zakhe ayiphansi esikoleni bonga noma ngaba inkomo ziyazala amankonyana yabo kodwa ngesabatha bonga uJehova ushembe omnaka yabona lendlela aqale ngayo lendlela azovala ngayo wokubonga isho kuzoyiwe emgidini ziqale ziye kuyena athini athi inkosi inibusise yeah ziphume ziye emgidini zingasuka lapha emgidini zihambe engakezi ukuzosho lento kade ishe ekuseni zingasuka ngaphumila lendlela aqale ngayo lendlela futhi azophinda phethe ngayo bese ngayinakileke le phela ma ukuthi vele izinto oyinaki ngeke uzibone kodwa nje suka namhlanje ngiyathemba bakho sesonaka sonke manje lento kaShembe idinga ukuthi uyinake wonaka uma uShembe efike ethi uyahlatshelela bese kuyahamishwa babuza manje yini kaManazaretha manje basethi wathi uShembe kukhona izingane lezi ezahamba emhlabeni zingakwazi ukukhuluma ezayisathi nazo ziba khona enkonzweni kanye nabangcwele kodwa uma kungashiya ukuthi zibona ngathi zona ayibalekile ukuba sesontweni ayinaki wayesethi uShembe kodwa mase kuzovala bese kuthiwa kwenza nalabo abahamba bengakwazi ukukhuluma accommodate nabo beyibona ukuthi babalekile ukuthi babe khona endlini esonto ngoba uShembe umaqoqo uShembe wokubuka umuntu kade edelele ethi akamfuni uShembe kodwa maye eseshonile sebuya ngeke ethi hamba nonikelela ngenkomo ebandleni ethize ngisenkingeni la ngikhona namanga uzothi hambani kuShembe sozomboni omunye umbishop omkhulu wafika lapha eGibsile othingweni wafika wapaka imoto lesangweni ngaphandle imoto emnyama washo ukuthi okunye komfana kumkhandela imoto kuyayibona le moto kanokho ewindini kanje walehlisa kancane iwindi wathi umfana hawu umbishop uyaphila wathi lo baba ngiyaphila wathi lana ubekwa yini wathi hey ngisekuShembe ngisalinde ukuthi ukhwalala hey ngizafuna ayishembe wathi safuna ukuthi ukhwalala khona engafuni bembona ukuthi itundu ungena nga ngizafuna ukuthi ukhwalala ukuthi itundu uNikodima John 3 hayi afundi kwathi John 3 uNikodima wangena ngomnyama bakhona uNikodima luthi uthingo ushumani luthi khona kade efikile lapha ethi baba ibandla lami liyawa umbishop omkhulu ibandla lami liyawa nkosi ngiyacela ukuthi ibandla lami baba lisimame engena ngomnyama baningi oNikodima abangena ngomnyama John 3 verse 1 baningi uthi umfana hawo umbishop ubekwa yini la ithi linde ukuthi ukhwalala ngifuna ukuzoyibika kuShembe khona efuna bengamboni oNikodima akekho umuntu ongamazi uShembe akekho inkinga kunkulu ukumfuna John 3 verse 1 yeah kwakukhona umuntu wakubafarisi mana fazini abafarisi laba abantu abathi yekani ugwaye bebebhema bona labathi kantwala bebephuza ethi ungambuki mina lalela into engisho umfarisi ke lo umfarisi uNikodima womfarisi igama lakhe
Yeah. Nikodimi. Igama lakhe uNicodemus. Hey ndakubona ufunda iBhayibheli induna yabaJuda. Mina ndithanda into mayizokhulunywa iquote eBhayibheli. Induna yabaJuda. Yeah. Lowo weza kuJesu ebusuku. Wenze kusuku. Hayi ukuthi wayebhizi mina. Cha. Ngifuna khwalana. Wenze kusuku. Wayefuna khwalane engabonakali. Wathi kuye. Rabbi. Wathi Rabbi. Siyazi. Uyazi ukuthi uyazi. Umfundisi. Siyazi ukuthi wena ovela kuthi. Wena siyazi ukuthi wena uvela kuNkulunkulu siyazi. Kodwa ke zingane mina usaba ibandla lakhe. Baningi oNikodimi. Siyazi ukuthi uvela kuthini. Akukho umuntu ongazenza lezi zibonakaliso ozenzayo. Akekho umuntu ongenza lezi zinto ozenzayo engenaNkulunkulu. Engenathi. Akekho. Lutho akekho. Akekho. uJesu waphendula wathi kuye. Hey, unyazi lokho lafika eThekwini mfethu imabhida lo igcwalisa ngama minutes. Sasikhona phela sashaya ihlangu sasithuntuza sasiphebeza wathi omunye efakaza ugiyelana usesontweni la ngathi mina wabonela amajamshophu khona amajamshophu la kuseThekwini la uzokhe funa abantu bebona ukuthi shembe ufike sasashaya sasithuntuza sasivala sasithi ngathi ngithi ngijomba ngakuyintatheli mfana yangishaya isithombe sengidule yayicanga ukuthi ngizoyishaya cha I'm not violent. Amanje angani kwaze kwehla ingane igqoke kancane ingane ibona ukuthi hayi baphila laba bantu sizinsizwa zaseNazaretha. Yeah. Ngiqinisile Yeah. ngithi kuwe. Yeah. Uma umuntu engazalwa ngokwaphezulu angebone umbuso kaThixo. hayi umuntu bengazalwa ngokwaphezulu ngembona umbuso kaThixo. Yazi amakholwa wayeka ukubanga lepolitiki yeyinkonzo siyami ukuthi mina ngisenkonzweni ethize ngani izikole eziningi Kodwa zini ngeke zonke kuthiwa ihlamvana khona ihlamvana khona ikhulu khona Thayisende khona ilokuza khona imantamzana khona khona yonke le nto kodwa zikole kuyafundwa ngekucatshwana zikole zonke lezi khona uMinister of Education angithi ophethe zonke lezi zikole amabandla kanjalo kwathiwa sisesandleni somusa angithi ayithi isandla lesi uyayibona imini emingaki u5 kodwa yonke le mini kuphi sesandleni esisodwa somusa khona isithupha khona ucicane khona lo muntu omude khona lo nowendandathu khona lo khomba yonke le mini kodwa sesandleni esisodwa ngeke uzwe le mini xabana iyayazi umsebenzi wayo. Isithupha sinomsebenzi waso ucicane nomsebenzi esandleni somusa nathi ke masingamakholwa bekufanele sibekane esandleni somusa. Yabo nje mina makungisukele kuyisonto ninesikhathi kungekho mshado ngayile kogiya mbobo uthaye wami la ngene kulezi inkonzo lezi igcwele le ndawo ayikho nje inkonzo bangangazi ngaka ngena le emkhowazo kaMkhize mana kugcwele kuthe afika njalo isitepu samphansi ngahlala kodwa sesifika lo ushebe siba ushebe phela masesifike lapha kodwa sesifike lo ushebe ngaquthisa nje ngathi baka bambona ushebe hoyi wathi Khona kakubiza ngoshebe ekundeni. ngiyakutshela wathi uMkhize kwakusekhona uMkhize umbishop wathi umbishop hawo bengithi ngizophatha inkonzo kodwa ngoba sekufika ushebe bese ngicela ukuthi le nkonzo ngiyinikeze ushebe ngathi mina ngathi mina ngaphindela sekusele indodana eseshonile uMkhize sathi masifika nakhona sahlala kanje sathi wathi undodana kaMkhize kuyena osengumfundisi wathi hayi sekufika ushebe yesicela ushembe ukuthi asiphathele inkonzo yesina ngathi nanti leze elo memolia wathula umfana wekeyboard wangibuka kanje Watidela. umfana wekeyboard yabona okhona lo shama drums ocina induku eyiphethe kanje lo shama drums wayiphethe kanje induku wama kanje wama kanje lo ma drums umfana wekeyboard wathula wambuka kanje umfana wekeyboard asethi ngiyamkhetha ushebe wathi uamen mawusho wami ngathi ngiyamkhetha uJesu wathi Jesus ngathi ngiyamkhetha uJesu uamen waphuma ngamawindi okhomba khona ukuthi angisiyo inkonzo yami usukuyinkinga moya nazo ngifuna inkonzo yami kodwa siyogiya sivele sawena emzimeni Ugigi kubalekile ugigi. balekile Mawuyinsizwa. balekile siningi
ayivale mfana.